Akhona amacaca amabili lakuwo amakoti nakuwo umkhwenyana abavela bawaphethe kwayo. Lakuwo amakoti nelakuwo umkhwenyana kuzothi umama kamakoti ezolendala la. Nomama kamkhwenyana bephathela akhe icansi uyasa nawo zolendala. Kuphi umama kamkhwenyana uye lo hayi lapho amakoti iqala ngaphansi lapho umkhwenyana libe ngaphezulu kuphi umama kamakoti. Losa now mama umkhwenyana sicela-ke ubaba kamakoti ambeke la makoti mbeke lapho makoti. Uqaka khona lapho hayi ubaba uyasuka ubeka imishini ulinde lapha emfaka ubuye ubaba umkhwenyana uyafuqa khona la. Siyabonga ngizocela-ke ukuhlanganisa la phambi kwaNkulunkulu naphambi kwabantu ukwasihlanganise lo mlisa nalo wesifazane ngomshado. Ukushada kuyinto enkulu engcwele, kuwumsebenzi kaNkulunkulu,
kubonakalisa ubunye obungcwele obukhona phakathi kweKristu nebandla lakhe. Ungumsebenzi ohloniphekayo phakathi kwabantu bonke. Ngakho-ke akufanele ukuba umuntu angene kukho angakuqondi kahle. Akwenze nje kube lula, kodwa makwenziwe ngokuhlonipha nangokuzindla nangokuthobeka nangokumesaba uNkulunkulu. Abashadayo bahlale njalo ngokuthandana. Bahlale njalo ngokuthandana. Ungasho ukuthi sengifuna ukugana ngenye into yokuba lona uyangeyisa. Cha. Uma ufuna ukugana sondela kulo umtshela ukuthi kunento engixakayo engifisa ukuba ngiyenze. Lapha ekhaya lokho wafika neminyaka eyishumi kodwa ingane yomfana angaze ngiyithole. Ngakho-ke ngicela uNkulunkulu mhlawumbe-ke ngiphe enye ingane engizohlanganiswa nayo kanje ukuze ngithole mhlawumbe ingane yomfana kuyo. Ngeke kwenzeke lokho. Usho lo. Usuthi wena qha ngizokwenza. Noma usukwenza ngenkani-ke lapho-ke seyazi ukuthi into ekwenzisa lokho. Hhayi ufisa umdumele nje ngokuthi ngoba seyangeyisa sengizogana ngomunye. Hhayi, mlungisa zangakweyisi. Ukhatha abantu ababili uma uthi ngoba seyangeyisa sengizogana ngomunye. Umlethe isigwaqo azolwa naso. Yabona nje ngempela abesifazane abaningi bathi angifuni umnini amayokhola kwaShembe ngoba kwaShembe ugana isithembu. Hhayi akwakhe ngifunele. Ngakho-ke kufanele ukuba umuntu angene kukho angaqondi kahle, akwenze kube lula nje. Kodwa makwenziwe ngokuhlonipha nangokuzindla nangokuthobeka nangokumesaba uNkulunkulu. Abashadayo kumele behlale njalo ngokuthandana, babe nobuqotho obupheleleyo omunye komunye. Kulokhu ukuhlala okungcwele laba basebabili sebephambi kaNkulunkulu kodwa ukuba bahlanganiswe. Amen. Ngiyaniyala nina nobabili njengalokhu niyakubuzwa ngosuku oluzayo olwesabekayo lokwehlulela. Mhla izimfihlakalo zezinhliziyo zonke ziyakudalula obala ngithi nazo utho olunganivimbela ukuba nishade. Ngakho kube nishade ngokomthetho kuvumile. Kuvumeni manje, yazini ngempela ukuthi uma kuhlanganiswa umhlanganiso wabantu ungaya ngezwi likaNkulunkulu. Abahlanganiswayo nguye uNkulunkulu, ukuthathana kwabo kuphambili kumthetho wakhe. Amen. Amen. Asingaphelukanga ifle yancwadi yami encane lapho. Sizofunda incwadi kaMathewu 19 qale evesini lika-4 gcine kwelika-6.
ukusini ugcina ayaqala ku4 ugcina ku6 funda-ke ngiso awentula umsindo phela silalela ithemba lethu lithi makhuluma lencwadi khona uNkulunkulu uqobo lakho ukufaka izinto ey'ndlini zabantu eziyovuka ngelinye ilanga waphendula wathi kubo, anifundanga yini ukuthi abadala ekuqaleni babenza owesilisa nowesifazane? Wathi ngenxa yalokhu umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele umkakhe, labo bobabili baya kuba nyamanye na. Emgcineni kaSikisi ngakho ngakho-ke abesibili kodwa banyamanye. Ngakho-ke lokho okuhlanganiswayo uNkulunkulu uma umuntu makanga kwahlukanisi. Amen. Yabonga. Sesizofunda-ke manje-ke lencwadi yenuke nelishadayo nobabili. Uzothi ubaba wentombazane kwimvume yakho yini ukuba nendodakazi yakho ihlanganise nalensizwa na? Uzothi yebo noma cha? Yebo, kwimvume yami. Makwenda. Sesizofunda lapha ngizokhuluma nomkhwenyana-ke manje. Umkhwenyana ngizobuza lo mbuzo. Le ntombazane oshada nayo lapha uma engavelelwa noma yini embi noma isiphi isici ngaphandle kokuphinga awuyilahla na? Ngizosho mkhona kodwa lapha kuthiwa cha, angeke uyilahla ngaphandle kokuphinga. Osho wena. Cha, angeke uyilahla ngaphandle kokuphinga. Amen. Uthi-ke cha akuyilahla ngaphandle kokuphinga. Ligadi ukuphinga emsini. Ufale nomkhwenyana uyisithando sakho sangasasa. Holy umsindo. Nguwe sisi wami. Lo myeni wakho oshada naye. Lapha uma evelelwa into embi noma engaba impumputhi noma unyonga abe isishosho awumlahla ngaphandle kokuphinga na? Uthi wena cha, angeke umlahla ngaphandle kokuphinga kuphela. Cha, angeke umlahla ngaphandle kokuphinga. Cha, angeke umlahla ngaphandle kokuphinga. Cha, angeke umlahla ngaphandle kokuphinga. Angeke umlahla lo mfazi wami uma engenzanga okubi nenye indoda. Ngizosho njalo mkhwenyana, angeke umlahla lo mfazi wami. Angeke umlahla lo mfazi wami. Angeke ulahla lo mfazi wami Uma
uma engenzanga okubi nenye indoda. Amen. Ngithi ulamula nokweluleka kancane. Ehambe khala umama edobhini ethuka lengane yomuntu ethi lengane yathi mayifika la ekhaya afike yamthatha umntanami yayohlala naye emalokishini. Kanti cha uthi uNkulunkulu lo mkhwenyana lo uhlukene nabasali bakhe senamathele kumkakhe. Kuphela umama ngabe khala ngomntwana wakhe ukuthi lo mntwana wami lokho wahamba nale ntombazane bayohlala elokishini. Kodwa izinto ziyadilika manje nasaka lempuphu angiliboni akasanginiki lutho. Manje basuke bakhale ngentombazane bethi wena wathatha ingane yami wayoyibeka elokishini angisadli lutho. Cha uNkulunkulu vese bayoshiya isenonina namathele kumkakhe nomkakhe namathele endodeni yakhe. Asikushintshe ukukhala kwethu manje sithi lo mntanami lo sehlezi elokishini akasanginiki lutho sengilala ngingahlile nezindlu nazi ziyadilika ezamasoyi angisazi ukuthi ubani uzongakhela zona. Usolelo wakho ungasoli ukuthi ingane ifike yathatha umntanami. Cha ayikwazi ukuthatha indoda engathatha umfesana. Usuke nje seyihambela yena nomkakhe kodwa sekufuneka nina likhale ngengane yakho nje wasibulala ngendlela bani na uhlalile lapho ungasasidingi lutho na asuthi necala lokuthi akasanonji. Hayi lokhu uthathe umkakhe uNkulunkulu uyafuna ukuthi ufike siyothatha umkakhe. Usala kahle kodwa noma abanye bathi uthathe ingane zakhe phela iBhayibheli lifundwa lisho njalo lithi uyoshiya isenonina namathele umkakhe. Yabonga bafowethu sesiqedile sekuphelele sekusenteyo sesifuna umnikelo. Umnikelo Ave machacha amafafalo. hayi akusaseleni uthowo sizoshaya isigubhu ngesisine. Uthatha kuqala ngemakoti. Uthatha yakho. Sizocela ukuthi ngifakane phela manje. Ngizofaka yona umkakhe ngiyaphi. Adala laba bantu. Hayi akwenziwa lokho lapha ngithi.
Amen, futhi. Banomoya. Nisayizala bonke. Zakhulume manje kanti ujuse iwashi. ake ngithi kancane Angithena babiza. ake ngithi kancane nilalela ngithi mina kulapha eJudiya uShembe efika kuleli izwe waba seJudiya